ithongo labo kantombazane lisuke lizulazula lifuna ingane yalo ukuthi ikuphi le ikhona. Lithi noma seliyitholile bese liyazibuza ukuthi awingane yethu kodwa ngoba lakhishwa ilobolo yabe isikipita manje kwenze njani. Atha ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Ngiyakhuleka enhlane ezansi nakusifundazwe sonke sikaMthaniya nakumhlaba wonke jikelele. Igama lami ngumlekelelwa kaMbanjwa impunga yesintu. Uma ukuthi usana kusijoyina la kule channel insizwa ke zingibiza ngonduna kaNdaba. Untombizi yamncumela insizwa ziyamkhomba isilwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe ikholo likholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni. Ugcamgcama umsathe enkakane lakhe lathi ngihamba lithese lo sithe lathi ngaha. Umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo umamatheka ukuthi faca. Ngiyanimukela abafowethu ku channel lethu Impunga Yesintu TV la sifundisana khona ngezinto ezithinta isintu sethu sike sibuke ngamehlo omqondo sibuke indulo bese siphinde sibuke enkathini yanamuhla ukuthi esikwenzayo ngabe kuyahambisana yini nenqubo mgomo esabekwa kona thina njenganabantu bampisho lokanye kuyahambisana yini nendlela okhokho bethu abathi mabedalwa babekwa kuyona ngoba nathi indlela ekufanele sihambe kuyona indlela ehamba okhokho bethu. Namuhla ke bafowethu ngiyimpunga yesintu ngiyathanda bafowethu ukuthi namuhla sibuke udaba lomshado omhlophe. Ukuthi owani umshado omhlophe? Yindaba siyisizwe esimpisholo bese sishada umshado omhlophe sigcine sesishada imishado emithathu, sishada imishado emibili. Kungabe mhlambe lokho masikwenza kufanele yini sikwenze? Ngaphambi kokuba ngiqale nje ngikhuluma okanye ngichaze kabanzi. Ngizofisa ukuthi ngikwenze kube nogwaja omhlophe ugijima emhlungwini emqondo nabo bonke abantu ababukele lo mfanekiso oqoshiwe ukuthi la kuMpunga Yesintu TV esisuke sikusho sisuke sikhumbuza abantu ukuthi sithini isintu. Inhloso yethu enkulu kusuke ngekona ukuthi sithi ke manje kuguquka noma ungathanda ukuguquka kodwa sisuke sikwenza sisuke thina sikutshela ukuthi lokho uma sikwenza thina njenganabantu kuphambene nesintu sethu njengabantu abampisholo. Umuntu kube sekuba kuyena ukuthi yena wenza njani, uyakuthatha yini akwenze lokho esisuke sikusho noma uyakiyeka kanjalo. Asisho ukuthi siyabaphoqa bonke abantu ukuthi abenze izinto esisuke sizisho kodwa thina sisuke sikhuluma ngokwesinto ukuthi isintu sethu sithi. Omunye umuntu mhlawumbe ngasibuka njenganomuntu ogxikayo kanti hayi ngoba nakusigxeka. Ingoba nje sikhuluma iqiniso isiminya siyasibeka la kule channel ukuze abantu bathi benza izinto bazenze bazi ukuthi iqiniso lithini okanye isintu sethu sithini. Muhle ke umuntu ke bafowethu okwazi ukuthi iqiniso alemukele kuyena ngaphakathi. Uzokhumbula ukuthi uma uhamba uya kudokotela ufika kujova udokotela. Ngenkathi ekujova kuba imnandi kuba buhlungu kodwa ekugcineni umphumela kuba ukuba ngcono. Uba ngcono kulento esuke kuphethe noma uyenyangeni ifike kunika umuthi obabayi kunika izihlungu ezibabayo kodwa ekugcineni uzoba ngcono. Ingakho ke nala kweMpunga Yesintu TV iqiniso selikhuluma singesabi ngoba ekugcineni uzokwazi ukuthi uqonde ukuthi lokho sukukwenza kusuke kuphambene nesintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Kodwa ke la ngikhona ngike kuthanini imishado emhlophe bafowethu yasaseyaba yigugu kangaka kubantu kwenze njani? Ngoba phela imishado emhlophe bafowethu ayihambisani nesintu sethu thina njengabantu abampisholo futhi ayihambisani nomuntu ompisholo. Okokuqala nje imishado emhlophe bafowethu uma ushade wena njenganomuntu okwazi ukuthi nisuke nifana nabantu abakepitile ngokwasethongweni. Ngiyazi ukuthi lokho engikushoyo akusezwakali kahle ngoba kuyisiminya. Abantu bayathanda ukuthi uma abantu bekhuluma bakhulume izinto abazozizwa kahle nezizokwehlika kahle kubona. Kanti lezo zinto bafowethu ziyasigulisa. Imishado emhlophe bafowethu kubalekile ukuthi iphele ngoba ngenkathi ushado umshado omhlophe seniqedile senihleli la nihleli khona ithongo labo kantombazane lisuke lizulazula lifuna ingane yalo ukuthi ikuphi le ikhona. Lithi noma seliyitholile bese liyazibuza ukuthi awingane yethu kodwa ngoba lakhishwa ilobolo yabe isikipita manje kwenze njani. Nabo bokamfana ngokunjalo nabo bayabuzana bebodwa ukuthi le ntombazane ehleli la emagcekeni akethu ihlalelene. Ubani yena lona lo mfana wazokipita nentombazane emagcekeni wethu kwenze njani? Ngoba phela isintu sethu bafowethu uma kuthiwa kufanele kube khona imbuzi yophaphe owesifazana aphinda azokwamukelwa ngala bese insizwe ifika imqhoyisa. Leyo nto bafethu kwakungewona umdlalo
ngike ngichaze la ukuthi umuntu lo sukumbona wena ngokwenyama akuyena umuntu loyo, kodwa umuntu umoya ophila ngaphakathi esidunjini leso losukusibona njenganomuntu. Lo moya wakhe umuntu uphinde futhi usekele la yithongo. Ngenkathi kuzohlatshwa le yambuzi yophapha ekuthiwa akakhishwe lona wesifazane, kusuke sekukhishwa nalethongo leli elimembethe ngokomoya. Ngenkathi manje umshado wenu nizovele niwenze nje ngokwendlela yesilungu, anizukwenza konke lokho ukuthi lo wesifazane akhishwe. Uma ningakwenzanga konke lokho ukuthi akhishwe lo wesifazane, lo wamoya omembethe lelathongo elimembethe kuyilona elisuke liganiswa, alizukwazi ukuthi lihambe okanye liphume emagcekeni abokantombazane liphinde lokwamukelwa ngale emagcekeni abokamfana. Ngizokwenza isibonelo. Umuntu onabantu abadala nonemoya okanye nonesiphiwo sabantu abadala, ngizokwenza isibonelo mhlambe ngomuntu oyisangoma. Bangixolele umakhosi, hayi ukuthi ngizokhuluma kabi, ngizokhuluma into ekuyiyona. Lo muntu makuthiwa uyagana isangoma ngesimo sokuthi khona imoya emembethe. Uma yena eselotsholwa lo muntu uzolotsholwa qedwe, uma esekhishwa esesiwe emzini, kusuke kufanele ukuthi ke manje nake nale moya yakhe emembethe naye ikhishwe iphinde yokwamukelwa ngale kanye naye. Uma umuntu okanjalo usukufana nomuntu wena onengane, usukufana nomuntu onengane okuwukuthi uthema uthola ingane wabusugana, kufanele ukuthi makukhishwa wena bese nengane yakho nayo iyakhishwa. Nangokwesintu ke bafowethu, uma kuwukuthi wena uzoshada umshado omhlophe bafowethu, into enza ukuthi ungabusiseke ethongweni ingoba awuzibandakanye izinto zesintu, awunayo inhlonipho. Mawubuka umshado omhlophe kuke kuthiwe nje abantu ke manje abaqabulana kanjani phambi kwabazali. Izinto ezinjalo azenziwa phambi kwabazali. Yonke into bafowethu yabelungu okanye isilungu, leyo nto ayisifanele thina. Noma singayenza kangakanani bafowethu, siyithande kangakanani, kodwa thina njenganabantu abampisholo ayisifanele leyo nto ngoba ekugcineni sifake ehlazweni. Awucabange nabo abazali bakho nabo bonke abantu abadala nomphakathi wonke bese kuthiwe qabulanani phambi kwabo. Ayihlelekile leyo nto. Ngizokwenza lesibonelo nje sisobala. Makuthiwa uyahamba endleleni ubona izingane ziyaqabulana okanye abantu bayaqabulana, leyo nto leyo bafowethu into engahlelekile, kodwa kwabamhlophe bona bayayenza bafanele. Thina njenganabantu abampisholo izinto ezinjalo kusengafanele ukuthi sizenze. Ngoba nina bafowethu yabona umdali thina wathi mesidala wasidala saphelela sangashoda ngalutho, wasidala saba umfanekiso wakhe. Yingakho thina ngafanele ukuthi ekugcineni sigcine manje sesizibandakanya nezinto ezamahlazo. Umshado omhlophe bafowethu ufana ncamashini umkipito. Abawenzayo bafowethu abazi njengamuhlo ukuthi iqiniso lithi uma sebedlulile emhlabeni sebefike kwelamathongo, amathongo ayofika abajezisa ukuthi bona bahlalisana, abazange benze izinto ngendlela efanele. Nengane futhi abazitholayo lezo ngane ziba sohlangothini lwentombazane, lona wesilisa imbewu yakhe asuke seyitshalile okhaleni lomuntu wesifazane, kugcine sekufana nokuthi manje leyo mbewu akuyona yakhe ngokuphelele. Ngiyazi bafowethu ukuthi angizwakali kahle, kodwa lento bafowethu nizongifakazela. Abayaziyo kahle bazongifakazela ukuthi lento engiyikhulumayo iyisimini. Yingakho futhi esikhathini sanamuhla uthola ukuthi abantu banenkulumo ezithi ingane zabantu abashadile ziba nenkinga eziningi. Abanye abantu baze bethi angcono ukuthi nama ngizalelwanga emshadweni, ngavele ngazalwa ngayingane yasekhaya. Yini enza lokho? Into enza lokho ingoba abantu abaningi ngisho ngalo hlangothini lwesintu, abantu abaningi esikhathi zasendulo babevele bona bakhipha ilobolo. Uma sebekhipha ilobolo labo besifazane bangakhishwa ukuthi bahambe ngemvumo ngokasethongweni, sebemzini la belotsholelwe khona. Kodwa kwakwenza kwavule kukhishwa inkomo. Uma sekukhishwa inkomo, lo wesifazane bese uyathathwa uyahamba kuthiwe nayi indlu yawa akazomisa indlu. Ngaleko ukuthi kuhlatshwe lembuzi yophapha kunokuthi bafowethu abantu balobole bakhipha ilobolo bakhipha eziningi inkomo, kusuke kufanele ukuthi nakubungakaqedi ukukhipha ilobolo ungawushadi kodwa umshado omhlophe. Ungawushadi umshado omhlophe. Umshado omhlophe bafowethu uyefana nesifo kuthina njenganabantu abampisholo. Kusuke kufanele ukuthi wena uma usukhiphile lelo lobolo usufisa ukuthi owesifazane ezengakwena. Khuluma ke manje nake nabakwantombazane kwabasekhweni lakho, ubacacisele ukuthi ekhaya indlu yabhidlika mina njenganomuntu wesilisa. Uma usobacacisele bese uyabacela ukuthi bakukhiphele lona wesifazane.
bobe sebehlaba imbuzi yophaphe kuyiyona emcisha esibongweni sakhe ekhipha yena kanye nethonge limembethe nawe uyothi usufika kini bese uyamemukela ngembuzi bese ukhipha inkomo yamqhoyisa lapho ke bafowethu kobe sekuphelele konke mawenze njalo nangaleko ukuthi mhlambe kuze kucace ngokuthi indleko ukubona lokho njenganendleke eziningi mhlambe imali awunawo kahle uma nje ukhipha uphaphe wamkhipha lowesifazane kubo uma bekhipha uphaphe kubo wakhishwa nawe wazomqhoyisa kusuke sekuphelele ngoba ngokwasethongweni suke seninayo imvume yokuthi nina lalane nibabili nivuke nibathathu asinakuhlonisa bafowethu ukuthi umshado omhlophe ukwembatha kwabo labo bantu kusuke kufana nokuhlobonga ngoba imvumo basuke bengayitholile ngokwasethongweni ukuthi abelane yingakho nezingane zabo uthola ukuthi lezo ngane ziba sohlangothini labo malume bazo kodwa into enika umuntu ompisholo ophila phansi komthuzi welanga ile yankomo ekusuke kufanele ukuthi imqhoyise iyona ke banika imvumo labo ukuthi balala uma kuukuthi ke bafowethu ngale kokugeqa amagula uma kuukuthi bafowethu uyazi ukuthi ushada umshado omhlophe njengamanje bafowethu ngiyacela ukuthi ube senhlelweni zokuthi lo wesifazane ahamba aye kubo ayokhishwa ngendlela yosiko uma kuukuthi usuna nengane zikhishwe bese uzobamukela ngapha nonkosikazi ukuthi uma ufika umqhoyisi khona uyothi mase udlulile emhlabeni ungabi necala kokhokho bakho ungabi necala emathambeni alele uma kufisa ukwazi kabanzi ngokukhishwa nokwamukela ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu nencwadi esihloko sithi amava abahlosile nayo futhi ikhona ziwusizo kakhulu bengaqondile bafethu ukugeqa amagula ngoba ngemuki futhi ngalomfanekiso oqoshiwe hayi ngoba kokuthi mhlambe bengizodelela abantu abashada imishado emhlophe cha kodwa bengizokwenza njengempunga yesintu umuntu omeli isintu bengithi angizobakhumbuza ukuthi umshado omhlophe ekugcineni uphenduka ukufa kuthina sabantu abampisholo ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe la kwi-channel yethu impunga yesintu TV nemfanekiso eqoshiwe nidlulisele kwabanye ukuze nabo bezokwazi ukuthi bayibone ngoba iba usizo olukhulu kuthina abantu abampisholo ake sithi ke nje impunga Pati bakala nje yinta Pati bakala nje yini Nange tata mwanta milongo Watati komishiye kodete Wenye gaba